Ngiyababingelela bazalwane egameni likaJesu waseNazaretha. Ngithanda ukubonga leli thuba engilitholile njengamanje lokuba singeneni esidlweni senkosi esiyizwi kaNkulunkulu la sizokhuluma khona namhlanje kakhulu ngencwadi kaGenesis. Sizokhuluma ngencwadi kaGenesis la sizobe khona sibheke kakhulu lapha ku-chapter 25. Bazalwane, siye lapha emavesini uvesi 29. Ake sikhuleke ngaphambi kokuba sivule le ncwadi. Baba, wena ulungile, nayo yonke imithetho yakho ufanele ukudunyiswa, fanele ukubonga ngoba akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakho. Wena wawukhona ekuqaleni Baba, namanje ukhona. Izwi lakho liphilile futhi libunene. Izwi lakho lilayithinta liyamphefumulo naloyo mphefumulo. Izwi lakho liyabafumana labo abalilambele nabalomele. Wena Jehova uNkulunkulu phakathi kwabantwana bakho usuku nosuku uyawenza umusa ukuba sivuke siphilile. Uyawenza umusa ukuba sivuke sidlile, sivuke sidle, sikhone. Bonakala sivuka siyemsebenzini, sibonakala inkosi yokuthula nathi okwethu ukuxakeka kungakasihlalisi emahlathini. Siyakubonga nalokho. Sibonga ukuthi wena uNkulunkulu phezu kwenyama yonke. Lithi izwi lakhe linamandla, yonke inyama iza kuyazi insindiso kaNkulunkulu. Ngakho siyathandaza ukuthi nangalesi sikhathi uma sisashumayela akube izwi lakho elizohlahla indlela. Thina sikholwe yilo futhi siphinde sikholwe na ukukhuluma kwakho Moya. Sibusiso sakho siyacibisa sinezele usizi. Ngakho bonke abantu abezwe izwi lakho bayabusiseka, kube kuqinisekiwe lokho egameni likaJesu waseNazaretha. Siyabonga Baba wethu ongcwele, baphe Nkosi babe ababusisekile, babe nokubusiseka ngoba wena Jehova uyinkosi. Njengamanje ke Nkosi sicela ukungena ezwini lakho sikhulume ngalo, ebese lisuza labo wena Jehova obathandile ngalesi sikhathi ngoJesu ophila kuze bephakade. Amen. Ngiyathanda bazalwane ukubingelela futhi ngibonge leli thuba. Igama lami ngingu-Isaac Ngisokhaba Sesibongo. Ngithanda ukuthatha leli thuba ngililethe kini ngokuthi sidle namhlanje ezwini likaNkulunkulu, isinkwa sokuphila isiyizwi lakhe. Ngithanda nje lapho uvesi 29 esizongena kuwona. Alithi izwi lenkosi, kwathi uJakobe waphendula, kwathi uJakobe wapheka ukudla, kwafika u-Esawu evela endle ediniwe. U-Esawu wathi kuJakobe, ake ungiphe ukudla ukuba ngidle kokubomvu kulokho okubomvu ngokuba sengidiniwe. Ngalokho igama lakhe lathiwa u-Edoni. Wayesethi uJakobe, thengisa kimi namuhla ngefa lobuzibulo bakho. Wathi u-Esawu, bheka, sengiza kufa, linosizo luni kimi ifa lobuzibulo bami na? UJakobe wathi, funga kimi namuhla. Wayesefunga kuye wathengisa ngefa lobuzibulo bakhe uJakobe. Amen. Ngithanda abazalwane ukuthi ngikhulume ezinye zezinto la ezibalulekile. Into yokuqala ekufanele siyifunde la ukuthi u-Esawu bebuye kwezingela akabambanga lutho namhlanje. Mayifika ekhaya ufika ulambile. Lithi izwi lenkosi wathi mayifika wayesetshela umfowabo uJakobe ukuthi cela mfowethu ngiphe ukudla. Uma ngingayinika itopic noma ngingayinika isihloko lentshumayelo yami namhlanje bengizothi qaphela ukuxakeka kwesikhashana kungakudonseli usizi lwaphakade.
gqibela ukuxakeka kwesikhashana kungakudonsela usizi ngaphakade. Ngithanda ukuthi ngiveze lokhu ukuthi njalo uma wonke umuntu esezitholela hambile kube sengathi ngempela usezofa, kanti akakazokufa. Iqiniso lithi uma umuntu elambile, cisho iy'puni ey'ntathu azikhayo zokudla zibe seziyikhavile leya desire yokulamba, zibe seziyikhavile. Uma usuqhubeka usudla usuke usu-eda nje ukuthi isisu ngoba phela sikhulu, kodwa once wafaka iy'mbili ey'ntathu kusuke iphango lakho selehlile impela, lehle izinga lehle. So uthi-ke uJakobe, ngoba ulambile mfowethu Esawu, ngicela ukuthi uthengise kimi ubuzibulo bakho, ngoba khona ezinye izinto kwesinye isikhathi esike siy'thathe njengezinto ezingenasidingo noma ezi-useless, kanti isikhathi sazo asikafiki ukuthi sisebenze. Njalo umuntu uma esekwi-process yokwakhiwa, uye kuze kufike emqondweni yakhe ukuthi athi mina into eyimina ayikho, ngoba u-understand ukuthi izinto uthi uyayihlanganisa ayivumi ukuhlangana, abese ethi enhlizweni yakhe kusho ukuthi mina kahle hle ngiyinto e-useless, ngisho ekhaya engihlezi kulo. Uma uwumuntu uphila kunezinto ekufanele uyiqaphele, whether uyakholwa noma ukholwa, khona izinto ekufanele uyiqaphele. Qaphela amazwi owakhulumayo against impilo yakho. Qaphela izinto oyikhulumayo ukuthi njengamanje akusona yini esikubambile oyikhulume before. Qaphela njengamanje ake ubukisise, reverse future i-background yakho ukuthi awekho yini amazwi oke wawakhuluma okuyiwona akubambile manje, ngoba kuyenzeka umuntu akhulume ngokunganaki kanti ekugcineni lezo zinto zizombamba. So-ke ithi le ndoda kunamsebenzi imuni ubuzibulo bami, ngamanye amazwi ngokuxakeka kwesikhashana usethi ubuzibulo bakhe bufana nento e-useless. Ubuzibulo bomuntu busebenza kakhulu uma ubaba ekhaya esehambile, then wena usuke uzothatha over iy'ntambo kubaba, ukwazi ukuphatha ekhaya noma ukwazi ukuba i-leader ekhaya. Siyakhumbula ukuthi nangenkathi uDavide kushona ubaba wakhe, kwaba uDavide owathatha over, wakwazi ukuthi aphathe abe yi-leader ekhaya. Nangobaba kaJesu, uJesu ngesikhathi baba wakhe edlule uJosefa, waphatha yena, uyena waba i-breadwinner ekhaya. So ubuzibulo bomuntu abusebenzi uma ubaba esekhona. So ngaso sonke isikhathi lento yobuzibulo kuye kube sengathi uma ubaba esekhona ayinasidingo, kanti naso izogcina isebenze kakhulu uma ubaba esedlulile. Lithi iBhayibheli, uyavela la Esawu uthi thengisa ngobuzibulo bami, uthi ngizothengisa ngobuzibulo bami kuwena Jakobe ngoba ngilambile. So-ke wathengisa ngabo. So-ke ngiyathanda ukuthi ngikuveze ukuthi kwesinye isikhathi noma yini oyenzayo emhlabeni iyakhawunta, noma yini oyenzayo iyabalwa into oyenzayo, noma yini. Kuyiqiniso ukuthi mhlambe omunye njengamanje ubanje umsebenzi, umsebenzi wakhe awutholakali ngesizathu sokuthi kunamazwi awakhulumile athi mhlawumbe uthe mayethi uyohlola kubantu bamtshela ukuthi nina yikho into yophumelela kini, nina ningawenzanga u-ABC, abese naye believe leyo nto ukuthi kuthiwa akukho lutho liyolunga. Yonke into once wabhilivela kuyona ukuthi njalo kuba njalo. Yabo ngesikhathi uEsawu ethi unamsebenzi imuni ubuzibulo bami, ubeveza ukuthi uzokungisiza ngani ubuzibulo bami, okusho ukuthi wazibopha yena. So-ke khona isikhathi-ke la sekufanele manje lento ibonakala ukuthi uyikhulume early, sekufanele njengamanje uqale manje
uqala umsebenzi wobuzibulo bakhe ukuthi njengoba inkosana ekhaya sekufanele aqale asebenze. Lithi-ke iBhayibheli ubaba wabo u-Isaka wayesemdala. Uma ufunda u-27 lithi wayesemdala, wayesembiza ebizwa Esawu ngoba wayemthanda. Wambiza wamtshela wathi, mfana wami sengimdala, ngicela ukuthi uhambe uyongizingelela inyamazana ukuze ngikwazi ukuthi ngikubusise, ngoba sengiyabona ney'nsuku zami sey'fikile. Ngamanye amazwi, i-leadership sengifuna ukuyidlulisela kuwe, ubuholi bami, njengoba ngabe ngikhona la ekhaya sengiyabudlulisa manje. So lithi iBhayibheli ngesikhathi ekhuluma kanjalo Esawu nobaba wakhe, kanti umama uyezwa. Ukuzwa kwakhe wavele wahamba wayotshela uJakobe. Kwenziwa yini umama abonakale ngathi khona ingane ayithandayo, khona ingane ayizondayo? Hhayi ngoba kukhona ingane ayizondayo, hhayi ngoba kukhona ayithandayo, kodwa isizathu sisimpula ukuthi amazwi uJakobe noma amazwi ashiwo Esawu sekufanele afezeke manje, ukuthi njengoba athi ubuzibulo bakhe abunamsebenzi, sekufanele leyo nto ibe ne-real life manje, yenzeka ngoba uyena wathi akanandaba. So umama ngesikhathi engenwa umoya okusengathi umoya womhobholo noma umoya wokuba corrupt, kwakusebenza amazwi akhe u-Esawu athi, mina ubuzibulo bami ngeke bungisize ngalutho. Yabona ngesikhathi mase kufanele akomele athole isibusiso sokuthi njengoba eyindodana eyinkosana ekhaya sefanele abusiswe. So sekufika isikhathi-ke manje sithi fanele sikuphuce lobu bukhosana ngoba wena wadayisa ngabo. Uma wakhe wavele wavuka wa-against yena. So lithi-ke iBhayibheli wahamba watshela uJakobe ukuthi, Jakobe, hamba ubambe izinyane lembuzi esibayeni ukuze unikeze ubaba wakho, ngoba ubaba wakho nje bengaboni fanele abusise wena mfana wami, ngoba lo akufanele ambusise ngoba uyazi nami ngiyakuthanda. So-ke lithi izwi lenkosi, kwenzeka abazalwane, wahamba Esawu eyozingela, uJakobe wangena esibayeni wabamba izinyane, wayesethatha ijazi lika Esawu walembatha, wahamba wahambisela ubaba isitulo, wadla ubaba waqeda. Uthe uma eqeda eseyimbathise ngejazi elinoboya lika Esawu uJakobe, lithi izwi lenkosi, kwafika isikhathi esithi asole u-Isaka ubaba wakhe, baba kaJakobe, ukuthi ngathi akuyena u-Esawu lo, athi yena hhayi impela uyena. Abese emthinta ngoba wayaziwa ukuthi umzimba wakhe uney'boya, then wamthinta wamuzwa hhayi uyafana naye, then wambusisa-ke. Baningi abantu kulesi sikhathi, abanye sebeqambe amanga bathi bathakathiwe, abanye baqamba amanga, baqanjelwa amanga kwathiwa banamanzi amnyama, abanye baqanjelwa amanga kwathiwa kunogogo oveza amathunzi amnyama kuwena, abanye kuqanjwa amanga kubo, kwakhulunywa izinto ezibaqhatha nama-families wabo. Kanti ukukhiye ukubona usemncane wakhuluma wathini empilweni yakho, usemncane wakhuluma wathini, wakhuluma yini owakuyikhuluma empilweni yakho about i-future yakho, ngoba what you speak usemncane iyakwazi ukuthi uma usumdala ikubambe. Okukhulumile usesesikhathini sobuncane kuyakubamba usumdala. Kunabantu abakabasho sakudlala athi umuntu, mina ngifuna emshado, mina ngiyoyihlalela nje ekhaya ngiyikhulele mina, ngiyihlalele noma wami kwenzeke. Mase kufika isikhathi sokuthi umuntu usefisa ukuthi engathi ngabe useyakwazi naye ukushaya umthetho emzini wakhe, ingabe isenzeka leyo nto, ngesizathu sokuthi khona isuku akhuluma budlapha ngalo. Wayitshela ukuthi uyadlala, kanti le nto ayikhulumayo uyayitshala, ngoba ngolimi lwakho uyayitshala le nto oyikhulumayo and izomila. Uma sekufanele uzidle iy'thelo zakhona uzobe usuyayiphika usuthi hhayi, angikaze mina ngikulindele ukuthi kungenzeka into enje. So-ke kunabantu kulesi sikhathi ngisho sebeshadile, ngoba wakusho yena wathi yena mina ngiwufuna umshado,
eselitholile ithuba lokuthi angene emshadweni ashade, usekhohliwe ukuthi wathini, ivele nje indoda ithathwe omunye umuntu ekhona ebese uyaphela umshado. Akayize umuntu, akayize angaze aqinye abantu, kusekubangwa le ndoda manje. Kanti kubalulekile masihamba siphila nje, ithi mawuhamba endleleni yakho nasempilweni yakho, sicela ukuthi ukhansele amazwi owawakhuluma empilweni yakho, owakhumbulayo amenshine, ongasawazi usho ukuthi Nkosi, uma ngakhuluma against impilo yami, ngicela ukuzikhulula emazwini engawakhuluma ngenxa yobula bokucabanga kwami noma ngenxa yobuncane bengqondo yami. Yilawo mazwi ebengithanda ukubasidlule wona namhlanje, esibonga uNkulunkulu ngawo esithi konke makube kuhle kini, makuthandeke, kube isibusiso. Ukuqaphela into oyikhulumayo kuzokwenza ukuthi ubone ukuthi uyaphi ngalesi sikhathi. Ngiyabonga.